So usibhalile umama la kwamakhobe eceleni kwami wathi size emphakathini wakhe lapho abahlushwa khona imfene. Hayi bo siyahlupheka Nkosi yami sithwele kanzima. Sithwele kanzima nje sikizizwe izigi ikhala ukuthi qoqoqoqo phezulu kwathayini. Ihamba nanengane yayo engathi lemfene lena kodwa ngathi yasala nakubantu bakwakhona abantu la kwakukhona izikhukhula. Kunemfene la egijima endaweni asilali. Amshayi imfene yamshaya umakhelwane yathatha nokudla ebhudweni. Ngoba manginte ngiyenza mangiphuma ngichitha amanzi ngemva kwami ngenzani ngemva kwami. Ngokujwayelekile imfene into ehlupha ngabo 12 kuyashaya o1 intathakusa kodwa la ayiyazenzela nje kubo kwayo. Yadla yabashaya nange. Sanibingelela ababukeli lapha ekhaya, igama lami mina nguLebo wakasithole, ngiphuma kwa-Aheko TV. So usibhalile umama la kwamakhobe eceleni kwami wathi size emphakathini wakhe lapho abahlushwa khona imfene. Guess what? Imfene yakhona ihamba nengane. Nake nakuzwaphi lokho. Kodwa kokuningi sesizozwa ngayo. Sabona mama unjani? Yebo ngane yami. Niyaphila mama? Yebo siyaphila. Ngiyacela ke mama ukuthi usichazele kabanzi ukuthi le mfene kwenzakalani ngayo, inhlupha kanjani, naqala kanjani nokuyibona nokuzwa nangayo. Hayi sekuyisikhathi ngane yami angisazi nje mhlawumbe u10 years nje usashaya mhlawumbe wazi wadlula. Le mfene nje isihlupha la somakhelwane. Ihamba nanengane yayo engathi lemfene lena kodwa ngathi yasala nakubantu bakwakhona abantu la kwakukhona izikhukhula. Hayi okuwesike khona nomakhelwane ekuthiwa baficelele amshayi imfene yamshaya umakhelwane yathatha nokudla ebhudweni. Hayi angiyazi lento ngane yami. Yo hayi ngathi kuyathisa ke lokho. Manje nenza njani ke maniyibona le mfene noma mhlambe nake khona akwayibona, nake nazama nemizamo nokuthi nithole ngoba phela ngathi uhluphe emphakathini. Hayi khona uthiwa kwayibona ngene endlini ngoba ngisho nje ngane yami ukuthi yathatha ukudla ngathi yalamba yadla yabashaya nangempama basaba babaleka kodwa nje hayi akafuni ukusho ukuthi lemfene ngabe uyazelaphi. Niyezwa ke ababukeli ukuthi engathi le ndaba le ibucayi. Usibhalelile nathi umama la manje sifuna ukuzwa nangaye njengoba esichazela nje ukuthi iyahlupha le mfene la emphakathini. Manje mama wena ucabanga isiphi isixazululo esingenzeka ukuthi mhlawumbe le mfene le itholakale noma nje ngicabanga ukuthi kwenzeke kanjani? Hayi mina ngicabanga ukuthi nje le ndaba ngempela nisukumele ngani zami oba ngilana nje okhosini. Ngifuna ukuthi nisukumele ngoba le ingozi lemfene manje sithanda nokuthi ihlupha umphakathi ungene endlini thatha ukudla ishaya nezingane cabanga kwakhona umuntu oyidakelwe elele evulile. Hayi uyangena yamshaya imfene. Hayi mina ngifuna namaphoyisa engenelele kule ndaba. Esize nje la elindelani ngoba hayi ngiyabona ukuthi hayi sizogcina silimala ile mfene ngoba ihamba nanengane yayo. Asazi thina senze njani kodwa ngicabanga ukuthi ngizothola usizo ngoba sengila. Siyezwa ukuthi imfene ihamba nengane yayo kodwa isitori sengane asikakasizwa sona kahle. Mina ke ngiyafuna ke nje ukwazi ukuthi mayihamba nengane ingane yona isikuyenza njani. Mama mhlawumbe wena unalo ulwazi ukuthi mayihamba nalengane lengane yona isike yenzani okanye isuke iphelezele nje. Isikuhamba noma wayo bathi yancela. Bathi yayincela lo makhelwane wayibona wathi nje hayi iyancela lengane yayo lemfene le nami kodwa ngazi ukuthi ihamba kanjani naye ngoba angani noma manje yayibelethani ngoba mina ngijwayele inkawu kuyibeletha ingane yayo la ngaphansi esiswini ebaleke nayo ke inkawu imfene angiyazi ukuthi yona ibanjani. Hey, you have heard it babukeli. So thina manje sesolinda amanye amalungu omphakathi ukuthi nawe asichazele ukuthi kwenzakalani ngoba phela akayedwa umama osibhalelile wasichazela futhi sesizoza nabanye. Tune in. Sesiphinde sabuya nelinye ilunga lomphakathi. Nalo lizokwazi ukuthi lisichazele ukuthi kwenzakalani la emphakathini wabo njengoba nawo beke basitshena ukuthi bahlushwa imfene ehamba nengane yayo. So manje ukhona la eceleni kwami usisipume nawe uzosichazela ngodaba lakhe nayo alaziyo ngoba phela abaningi bahlushwa imfene emphakathini owodwa. Sisipume unjani? Ngiyaphila njani? Nathi siyaphila. Manje ngicela ukubuza ke mina la ukuthi wena uzwa kanjani uma ifika le mfene la emphakathini okanye mhlawumbe mayihamba kwenzakalani nje ngicela mina ungilandisele njengoba mina engazi lutho engahlali la emphakathini ngicela ukuzwa ngawo. Hayi bo siyahlupheka Nkosi yami sithwele kanzima. Sithwele kanzima nje sikizizwe izigi ikhala ukuthi qoqoqoqo phezulu kwathayini. Kugije ngiyasithi siyabheka hayibo asiboni lutho. Mesithi siyajikeleza siyabheka hayibo. Hayi iyambile lento iphinde ibuye futhi mayibuye ingqongqozi mangabe uthi uyabheka hayi awuboni ukuthi cathi isigebengu kanti cha bengesona isigebengu mhlawumbe cathi bukayi mhlawumbe amaphupho enyongo kanti hayibo into ibhilitile sengize ngezwa kana komunye umakhelwane ukuthi hayibo
kunemfene la egijima endaweni asilali iyona. Manje wena ke mayifikile lemfene le ukuzwe kanjani mhlawumbe ukuthi iyona noma mhlawumbe khona la wabona khona noma uthe mawubuza amakhelwane athi hayi mina ngike ngayibona noma ngike ngasola ukuthi ngathi iyona lemfene le. Hayi ngiyeke ukuthi noma ngabe kuthiwa kunethile uthi uyabheka ngiphuma ngiyabheka ngibona ukuthi hayibo akona inyawo zomuntu phela lezi njengomuntu ade engqongqoze ebusuku kusuke uyinyawo zento engathi yinja ehamba phansi kodwa futhi ingaqondakali ngoba yona inenyawo ezimbili kanti nje inenyawo eziwu4. Niyayizwela ababukeli ukuthi ngathi lesimo lesibucayi manje mina ngike ngezwe ngathi koyedwa kwasibhalela ukuthi ingathi khona lokho suke ihamba ikudonsa ngabe mhlawumbe wena wake wezwa yini ngalokho ngizwa futhi ukuthi uyangenelana nasendlini ishaya nabantu iliphi wena ulwazi onalo ngalokho. Hayi mina bengakaze ngihlanga ngibe naleyo nhlanhla yalokho kodwa ngeke ngize ngibaphikise phela abake babona phela nje ngikwazi yilokho ukuthi asilali yona iyahlupha wonke umuntu ukhala ngayo. Hey babukeli manje kumama ke sike sezwa ukuthi yena uhlala nengane yakhe manje mina sengifuna ukwazi ukuthi njengoba uhlala wedwa unalo yini uvalo ukuthi ngasifike mhlambe ukuthi usaphumile ngoba phela la emphakathini sinezinto zangasese singaphandle uhlapha usaphumile ifike mhlambe ithathe ingane kungabi nje novalo njengomuntu wesifazana ohlala yedwa. Hayi ngiyaba novalo ngenhlanhla yami ingane mangiphuma yangilandela ngeke izibe kanti ibe naleyo nhlanhla ukuthi ihlangabezane nasigameko ngoba mangite engiyenza mangiphuma ngichitha amanzi ngemva kwami ngenzani ngemva kwami since ngezwe zonke lezi zinto nami ngiyayigada ngane yami. Niyayizwela ke babukeli ukuthi engathi isimo sibucayi kodwa ke sisazoqhubeka ke sizwe silalele nabanye abalungu abomphakathi ukuthi kwenzakalani noma mama nayo sichazelile ke ngesakhe iside ukuthi kwenzakalani nestory nasaziyo. Tune in. Phinde nginibingelele babukeli lapha ekhaya. So la eceleni kwami manje sesiphethe ubhuti wakhona la emphakathini waselindelani. Naye uzozwa ngayo ukuthi uthini ngoba naye uhlala khona indelane kuwona lo mphakathi ohlushwa imfene ehamba nengane yayo. So naye manje uzosichazela ukuthi kwenzakalani makwenzakalani kube njani sozwa ngaye nje okuningi njengoba besibhalelile bewumphakathi. Sabona bhuti njani? Ngikhona sesinjani? Siyaphila wena? Hayi kuyaphileka. So manje sacela usichazele ukuthi unesikhathi esingakanani uhlala la emphakathini and sekunesikhathi esingakanani wena wazile ngalemfene le. La emphakathini nginesikhathi esingango4 years manje ngihlala khona and mina solo ngafika la indaba yemfene ibiloko ikhona ikhulunywa kona phela ke abantu bayakhuluma endaweni emphakathini futhi mengabe uyifikela nje unokuhlala nalo mhlawumbe baxoxele ngento zomphakathi hlala nalo baxoxele ngento zomphakathi into ehlukile. So indaba yemfene ibiloko ivela phela mengabe ufika endaweni yakufuna ukwazi ukuthi hey uba usomdenje kumele umgade la yabo. So indaba yemfene ibiloko ivela kodwa beyingahluphi kangaka nje waseyihlupha nje manje. Manje kuwesi ebusuku nje akusamele uthuma ingane esitolo meke nje kwashaya u8 ngokujwayelekile imfene into ehlupha ngabo 12 kuyashaya u1 intatha kusa kodwa la ayiyazenzela nje kubo kwayo. Njengoba ngisizwa ngawe ukuthi into eyenzakalayo iyayihluphela and nawe uyilunga elisha la emphakathini. Mina ebengafisa ukwazi ukuthi wena ikuphi oke wakuzwa makwenzeka and futhi wenza kanjani makwenzeka. Wake wabonani mhlawumbe ke ake yafika yini nasegcekeni lakho kwenzakalani ngicela ukuzwa nami ngawo ukuthi kwenzakalani iyiphi nje wena iexperience onayo ngalemfene. Ngeke ngize ngiqama manga ngithi ngine-experience ngayo imfene kodwa ke phela ebusuku mengabulela uyawuzwa nje ukuthi khona into ephezulu kwendlu yabo funa sekuseni uyakubona ukuthi amaqophelo lawa akona into ezijwayelekile esinazo lemphakathini ngemfuyo nje kanje yabo akona futhi amaqophelo enja lawa kanti futhi mengabe iqhamuka uyazizwa inja zakomakhelwane ukukhala ziyashintsha zikhonkotha into ongayazi zokuthi mangabe ke mhlambe noma bowudlala ifoni uyithulise uzoqala uzizwe izigwe ukuthi okay nango usobaba sefikile usekulihlangothi lethu manje yabo. Kodwa ke besisazophuma inqina nasamadoda endawo siyibheke lento ngoba kwabhalelwa kaSPCA ukuthi hayi wona la sihluphekile kanje SPCA ngathi uthe awuwazi ke ukufika emphakathini uzozingela imfene ongayazi
ngoba njengamanje bakusemini nje kanje uzothi icasheke phi mekuye umuntu uzothi hayi naba yabo imfene nje le ehlupha ebusuku efanele thina samadoda endawo sifike esinqumweni sokuthi manje kuyakhempwa akulalwa iyazingelwa mayimezingelo noma kulindekele la ijolo ukuqhamuka ngakhona la kuzohlala ngakhona ilindele ukuthi mayiqhamuka kube ukuthi la manqamo. Ngiyamuzwa kubhoti ukuthi nabo sebefikile nesixazululo sayo. Nambe ngithathi ngizobuza ukuthi njengoba bekhona ababantu besilisa bona bafisa ukwenza njani emphakathini ukuze besize izingane nomama kanye nosisi nabanye kabesilisa nabo banovalo lokuyisaba lemfene ngoba niyeza ukuthi ziningi igameko zayo. Manje seshilo ukuthi bona banesifiso sokuthi bekwazi mhlawumbe ukukhempa. Manje mina engifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe ke iziphi izinsiza ke mhlawumbe engadingakala ukuthi nibe nazo ngoba kuzwakala ngathi futhi inkulu futhi ayihambi yodwa ihamba nengane yayo. Manje aninalo yini uvalo ukuthi nizothi mhlawumbe nisakhempile lapho besiqhamuka ngoba phela kuthiwa futhi iyashaya. Hayi phela njengoba siyinsizwa nje futhi sabakaZulu zikhona into first zenze before siqale sikhempele imfene. Okokuqala lokho okwesibili ukuthi vele phela sesoboshwa kodwa ke sinazo into esoyilinda ngazo mawukuthi izogcina ngokuqhamuka ingazizwa kuqala ibaleke nanokuthi ke mengabe ingalimalanga sokwazi ukuthi sifake intambo siyise kwabo laba bezemvelo abazokwazi ukuthi bayinakekele kahle ngendlela eright ingasihluphi lemphakathini njengoba ihlupha nje ngoba ukuqala kwayo ukuhlupha iqala emva kwezikhukhula. So manje akwazeki kahle noma umnikazi wayo usakhona noma akasekho yabo into kanje iqala ikhulunyelwe phansi kugcine ukuthi hayi wonke umuntu manje affected ngempela yabo. So igcine kuyinto ngempela emele ukuthi hayi ayikhulunywe wonke umuntu ayiqonde nokubambeka kwayo futhi into kanje ngoba siyayazi usemphakathini kusuke kuyokuganga kusuke kunzima ukuthi uzomana uphume wedwa uthi ayibani banjwe lemfene ayizingelwe ayidutshulwe emezodutshulwa ngeyisemthethweni ayidutshulwe emezodutshulwa ngoba kusuke kunzima awazi noma ukhuluma nomnikazi wayo noma ukhuluma nomngane kamnikazi wayo ngoba kukancane abantu bayazana leminyango yabo sikakhulukazi futhi ungabe nje umusha emphakathini abantu bayazana leminyango wena uzofika la uthi hayi ngisho imfene hayi imfene ubala lonto leyo u1 2 singayibamba imfene kanti usukhona wathona angayitshela usile yabo kodwa ke engathi manje seyihlupha kakhulu and kuyacaca ukuthi ayilawuleki ayisenayo kahle kahle umkhosi ngoba emizini eminingi uyeza ukuthi ifike igqekeze emakhishini ithatha ukudla yakufica udakiwe iyakushaya nasendleleni abanye iyabaxoshisa babaleke yabo nje kunomama wangale okade esekliniki kukhulunywa ngendaba yemfene le ngoba esihamba namadoda singale kukhulunywa ngendaba yemfene kade esekliniki uthe uphumela eminyango ebusuku wakani ila ezoqhamela kuyona angithi amathoyilet asemnyango la so ila ezoqhamela kuyona yamsabisa eza ngakuyena uthe uyabaleka waphinyika waphansi shuthi ke inhlanhla ukuthi ayizange samenza lutho wagcina ekwazi ukubuyela engene endlini yabo so nayo uhlupho kakhulu nje sisi. Babukeli engathi ibucayi ngempela le ndaba le mina ngeke ngayithatha kancane ngithi nje hayi ngiSofia sizwe ngabo ke besitshele kodwa the time lokho besitshela siyeza ukuthi kukhulu lemfene ekwenzayo and uma ulalela uzwa kahle nawe uyeza ukuthi engathi iyathunywa okanye inomqondo womuntu. Mina manje sengithukile ngathola ukuthi nathi njengoba silana nje asiphephile mhlambe nathi izosilandela nje awubona nje nami sengithukile ngithuse ukuthi sihamba nenganyayo mangifika la ngizwa ezinkulu izindaba ngineshona nokuthi ngiyafisa ukwazi lokho eniqhubeka ukuthi kwenzakalani kodwa ke niyazi ukuthi maniphethe mina nizohlala lokho enisizwa nje story siqhubeka ukuthi kwenzakalani. So manje mina futhi kunye ngifuna ukubuza ukuthi manje mase nenza njani ke if senikutholile niyeza ukuthi nithi nizobiza abantu bezemvelo noma bezilwane kodwa ke manje njengoba nithi veda nivumbuke nizoqala ngaphi ukuthi mase niyayithola ngoba nazi nanokuthi ihlalaphi ifika ngekhathi zasebusuku and ifuthi inanodlame kodwa ke nithi niyinsizwa kukhona nisazokwenza kodwa khona ukuthi kuyethusa ke yonke le ndaba le futhi ngiyeza ukuthi nithi le ndaba le iqale emva kwezikhukhula anazi nosibihlala mhlawumbe yashiya umuntu kodwa ngendlela ekwenza ngayo ngathi le mfene le inomqondo womuntu
ngoba phela akukwazi ukuthi ingajikisa abantu endleleni futhi ingene naseyindlini emakhishini. Ngicabanga ukuthi njengamanje ikwi-survival mode nayo yabo. Mengabe ngoba manje sesisola ukuthi ayisenamnikazi, sibonile seyihlupha ngayo, ikhomba ukuthi isho ukuthi ayisaphakelwa, sefanele iphume iphandle njengabanye njengabantu nje kahle kahle, sefanele iphume iyophanda nayo. So yeah, njengoba ngichaza nje ukuthi sizokhempa, singasimane sishintshe zona iy'ndawo zokukhempa. Mengabe kuziwani ukuthi okay, la ekhaya iqhamuka ngala ijwayele ukudlula ngasiphi isikhathi, sizoqonanisa nje izikhathi ukuthi okay, ngesikhathi esiwukuthi mengabe iqhamukile isuke ngala, ngesikhathi esiwukuthi isuke ngala. Mekuhlanganiwe nje ukuthi okay, mhlawumbe abawu-10 ababe ngala, mhlawumbe abanye bawu-10 babe ngale, sihlukane ngey'ndawo nje, kodwa koqala kuncindwe-ke kwafunakala umuntu onokhakhayo olufoshokayo. Koqala kuncindwe nje ngempela kwasamadoda, bese-ke siyakhempa, sibhalansise nje ukuthi ngala bakhona abazokwazi ukulwa nesimo, nangala bakhona abazokwazi ukulwa nesimo, ngale ndlela efanelekileyo ngayo nalesimo. Hayi babukeli, nani nizweleke-ke ngesimo salemfene ehluphayo la emphakathini. Ngiyathemba ukuthi sisazoqhubeka size ukuthi kwenzakalani okanye sinitshengise ukuthi kwenzakalani, futhi-ke bakhona nabanye abasazophawula ngalo lolu daba lelo. Size nasey'nsizweni ukuthi bona bazimisele kangakanani ngokuthi beyithole le mfene, besize nomphakathi ngoba sesiside isikhathi, futhi manje njengoba silokhu siqhubakala isikhathi yenza kakhulu. So njengoba niphethe mina-ke niyazi ukuthi mina ngizohlala njalo nginilethela iy'ndaba, nginilethela nokuthi kwenzakalani emphakathini abantu abahlala kuwona. Bye bye.